bantu bakubo abamnyama. Kunjalo bandla. Ngifunda isifundo esikhulu kakhulu. Engithemba ukuthi nani la nizosifunda leso sifundo. Ngingazike kodwa bandla ukuthi ingabe umnumzane lona waze wadumba ukufikela emzini wami nje ngoba kwenze njalo. Kodwa ke nokho uzokachazela ibandla leli ngiyafisa impela lokuchaza ukuthi idilesi lami wayelithathile nanokuthi igama lami wayelizwe ngobani. Awubheke manje inkosi kuyachaza lapha phambi kwenu ukuthi ngizoke ngichaze ngobukhulu bakhe. Engibazela ngoba phela sisanda kuhlangana. Kodwa ke ngasho nje bandla lami elihle ukuthi umnumzane lona umuntu onempahla, unezitende, unemoto, unakho konke. Ngithemba futhi ukuthi nasemfundweni umi kahle noma ke bandla ngingegalante ukuthi ngabe uphasa ustende bani, waphasa wahamba wafika kuliphi ikilasi. Awu bandla lenkosi anzile uzolalela umkhwana lapha enkenta ethemeleza, kodwa bandla nizolalela izinkulumo ezinhle ezivela kumnumzane lo seduze kwami umnumzane uNdebengulu. Sengizawuthetha ke bandla ngidedele yena naye akashaye ngendlela yakhe sizi ukuthi usiphatheleni mnumzane. Ndabezitha nebandla ngingumuntu wasedolobheni. Yes, ngingumuntu wasedolobheni, ngazalela khona, ngakhulela khona. Ngakho-ke izimbizo ezinjengalena angizijwayele neze. Niyoxola-ke uma ngabe kutholakala ukuthi kunezinto engizenzayo phambi kwenkosi ezingafanele, ezingekho emthethweni, kambe kube amazwi ami engiwakhulumayo angabi nayo inhlonipho eyanele nefanelekile umuntu mekhuluma enkosini. Ngicela konke lokho bandla lihle ningakuthathi njengendelelo, kodwa niqonde ukuthi ngenziwa ubungazi. Uyamuza ukuthi ukhuluma kamnandi kanjani? Bekusingeke ubungazi nalokho Ndabezitha ukufikela kwami kwamkhwanazi. Yes, bekwenziwa yiko ubungazi impela. Ukuba bengazile bengizoza ngizocela imvume Ndabezitha ukuzeke udaba lwami lusingathwe wena njengoba kwenzeka namhlanje. Uyamuza ukuthi inkosi uyenga kanjani oleni? Ufuna thula silalele. Ngiyawubanga umusa wenkosi ukuthi iphutha lami ilibuyisela eceleni. Yes, ngiyawubonga, thank you very much. Kona kuliqiniso ukuthi bekufanele ngihambe namhlanje. Ngifisa singathi ngaba kasekho impela. Kwakungafanele nje ngezaliphathi lapho. Ngizophazamiseka kancane ngoba ke bekunezinto ezinye okufanele ngizenze. Kodwa ke angikushaya imkhuba lokho. No, angikushaya imkhuba. Uma ngabe ngizoba usizo kini namuzo senyanyato. Ungufeleba ngempela lo mfukazi. Usiyaqala manje uba ugubhula uzibithana. Ngingumuntu ohambela umhlaba. Ngiyawazi umhlaba. Angazi indawo iyodwa kuphela. Ngazi izindawo eziningi kakhulu. Ngazana futhi nabelungu abaningi kakhulu abaphezulu abathi uma bengibhalela bangibiza ngesikwaya. Yes, that's for sure. Kuyamangalisa ukuthi isikhumba sakhe noma kambe ibala lakhe aliguquki yini lona libe mhlophe. Abelungu ngithola kubona amanani amahle kakhulu ekubathengiseleni kwami ngezinkomo. Ngidlule futhi lapho bandla lihle ngisho ukuthi ngiyanikezana ngosizo, ngiyabasiza labo abafuna Ngeke kwenze lapha kithi. Ngifuna ukugcizelela bandla lihle ukuthi njengoba ngilapha nje ningibona ngilapha, angincike kumuntu, angimpofu, angihlupheki. No, angihlupheki.
futhi angitholi lutho ngokusiza abantu bakithi. Iholo lami kuphela ukuthi ngibona abantu bakithi bejabule belithakasela usizo engiyilona kubona. Oh, vele ngempela lo mfokazi. Uyakhuluma naye bo. Ukuba ngingomunye umuntu osicabangela yedwa, ngabe ngisihlalele emzini wami, angizikhathazi ngabantu abahluphekayo. Kodwa ke ngoba inkosi angiphanga inhliziyo elikhoni, impela ngiphatheka kabi emoyeni nasenhliziyweni mangibona umuntu wakithi ehlupheka. Yes, ngiphatheka kabi impela. Akulalele nje Dilisa. Ukubhula uzibetha. Angithandi ukubona umuntu wakithi ekhohliswa. Cha, kangithandi neze. Bandla lihle njengomuntu oqhamuka emadolobheni amakhulu ke. Ngingasho ngithi lento yenzeka mihla namalanga. Ukuzwa kuthiwa khona abantu abaqoqa izimali baziqoqela ukuba basize abantu abahluphekile, kanti phinde akunjalo. Baziqoqela bona uqobo lwabo. Yes. Umunye wabo, akunjalo? Kunjalo impela. Bese ke nathi ke esisebenza ngeqiniso siba mdibi munye nalabo bantu abasebenza ngendlela engalungile kanjalo. Bandla lihle lokho kubi kakhulu. Thina esisebenza ngendlela efanele kuyasithuntubeza. Yes, kuyasithuntubeza ngoba laba bantu esibasizayo bajike basithathe njengamaqola, njengezigebengu. And that is not good. Yes, akulungile lokho. Kodwa ke kungalungile nje kwenziwa yini? Kwenziwa ukuthi bakhona abantu bakithi bangasazikhathazi, abangasenabo onembeza, asebekwazi ukuthi balimaze omunye umuntu wakubo. Kujike kungabathinti nakancane nje. Balimaze baze balimaze ngisho nabafelokazi imbala. Ichilo elimnyama. Angeke mina ngibasole labo bantu abasuke becabanga ukuthi ke siyizigebengu. Cha, ngeke ngibasole. Yiko nje ukuthi umuntu mangabeke efuna ngempela ithanda kusuka enhliziyweni yakhe ukuthi asize abantu bakubo, kumele ukuba akubekezelele konke lokho. Yes, akubekezelele abantu baze bagcine bemethemba, bemazi ukuthi indoda eqondile, eqotho, akasilona isela iqola. Indaba ezitha. Selingabuza ke ibandla noma kambe lithethe elalo ilanga. Ungiphilisile impela mnumzane Ndebenkulu. Ungiphilisile impela ngalamagama akho ogcina owakhulumile. Mnumzane Ndebenkulu ngomunye wamadoda athenga iphepha lesizulu. Izolo ngithe uma ngilifunda ngahlangana namagama athi Ndaba ezitha bengicela kube ngiwafunde enjalo njengoba enjalo ephepheni. Funda Shando, sizwe sonke. Ndaba ezitha athi qaphelani so sikubone kufanele ukuba ke sivuse abantu bakithi ngengozi esiyizwa ibikwa ingxa zonke. Sekukhona izigebengu esezivele ezindaweni ezehlukene kubantu. Kukhona abakhohlisi abahamba bekhohlisa abantu ngokubethembisa umcebo. Kunamahlebezi futhi ukuthi abanye babo bathatha izinkomo zabantu bazi Indaba ezitha. Nami bese ngingahlala nesixwayiso esinjengaleso. Yes.
Ingakho-ke nje ngikhulumela amagama ongizwe ngiwakhuluma. Yes, mnumzane Shandu, kunjalo ngempela. Ngiyabonga Ndaba ezitha. Ungiphelisile impela mnumzane Ndebenkulu. Ngingomunye walamadoda angakwazi ukukhipha isinqumo. Kulo mhlangano esasubambile wakhuluma amagama amakhulu kakhulu. Alokho esankenteza izindlebeni zami. Namhlanje awuwakhulumanga la. Nokho-ke akunandaba. Wathi abanye abantu iyayithi inhlanhla noma ingqongqoza eminyango bangavuli. Ize yedluleke inhlanhla edlele engceke. Lawo magama akho angakawakhohlwa mnumzane. Yebo. Shando, iqiniso lelo liphelele. Inhlanhla iyadlula kumuntu and ayiphinde ibuye. Kunjalo impela. Mina-ke angisiyeke onjalo. Sengenelisiwe ukuthi inhlahla impela leni iyangqongqoza eminyango kwashana. Ngizovula-ke mina owami umnyango. Lamadoda alapha ngethemba azokhumbula. Namhlanje mina ngizokunikeza mnumzane Ndebenkulu izinkomo uhambe nazo. Ngizokunikeza 10 lenkabi. Khulumani phela madoda. Nathula nje. Ndaba ezitha. Bandla mina ngifana naye impela uShando. Ngeke nje ngithi indaba ngizwa kahle bengiloku ngicasha edindini. Ezami inkomo sizohamba naye umnumzane lo nami uzokhipha sibele 10. Ndaba ezitha. Nakho-ke sekwenzeka konke. Sekuyonakala-ke manje. Ngiyadabuka kakhulu Ndaba ezitha ukuthi umnumzane Ndebenkulu akaliphathanga lelasheka aliphethe ngomsombuluko. Bengajabuli ibandla leli ngelisibonele ngawalamele umsebenzi omkhulu owenziwa lo mntana omuntu. Mina sengangaliphatha ngalezizami izandla lelishe. Ndaba ezitha. Mnumzane Shando, uqinisile impela. Kunjengoba usho nje. Ngiyadabuka impela Ndaba ezitha ukuthi angikwazanga ukuthi-ke lelo sheke ngiphumelele ukukhumbula ngiliphathe ngize nalo lapha emhlanganweni. Ekadeni bekufase kuyinhloso yami leyo. Kodwa-ke Ndaba ezitha akuyona into engaba yinkinga kakhulu leyo ngoba bonke ababekhona ngomsombuluko balibona lelo sheke. Naba namanumzane abanjengoShezi nje kanjena. Umnumzane Shandu njengoba sesishilo ukuthi waze waliphatha nangesandla impela kwaba yiyo leyo nto kanye Ndaba ezitha. Uma ningenako kenza kuza sengizawuvala-ke lo mhlangano. Ndaba ezitha. Wakuyoyika futhi inyamazane yakho msoshimpungose. Ngixakekile Ndaba ezitha kusiye lo muntu engomfunayo. Ngibonile ukuthi akusahambi njengoba uhlosile. Ngiyamethemba kodwa nomnumzane. Mina ngiyamethemba lo mzane kaNdebenkulu. Enkulumeni yakhe akukho kungenze ukuthi ngixoxe. Kodwa umoya wami ukhathazekile ngokuthile ngalombuso. Hayi ukuthi ngoba ninobufokisi nisola nje wonke umuntu msoshimpungose. Noma kunjalo Ndaba ezitha kukhona ukuthile ikakhulu igama lelakhe linongenza ngithandabuze. Futhi nalokuziqhakambisa kwakhe kuyangithandabuzisa. Suka lapha msoshimpungose. Sosola negama lakhe manje. Kukhona phela umuntu oyaye umzonde. Kungekho lutho olwaziyo ngawo. Yilokho sikuzo ukuthi sicwaca. Isho khona ukuthi lo muntu unesicwaca. Asethembe Ndaba ezitha ukuthi yiso isicwaca. Ibandla lithi lona ngeke liyeke le nhlanhla endlini.
Lokho kungenze ngamangala kakhulu ukuthi amadoda alesifunda sakithi sengathemba umuntu ohamba ngalolu hlobo. Kusho kona umseshunkosi ukuthi ayenelise. Asethemba ukwenelisa kwawo ukuthi ngeke kwenze ukuthi ikusasa aze abuye azisole. Hayi cha bafana, akusiyena nomlisa esimfunayo. Akusiyena unganayo lona ubuke engathembekile. Akusona isigebengu. Khona kunjalo, kodwa khona kushaya amanzi ngale ndoda. Ukuziqhayisa kwakhe lokho. Nokulanda kwakhe ngokubaluleka kwakhe. Ukuzikhukhumeza kwakhe kufana ngamashi nokwalomlisa esimfunayo. Kodwa hayi bafana hayi. Akusiyena. Hawu, ungasasho ukuthi usubuyile, ufike nini? Hayi mama ngiyangena nje kodwa Wena lokwaqotshwa ilanga. Khona lapha efokusini bakho ufundisa kanjani? Alibaleli ilanga emnambithi. Konje wena mama unjalo. Mama ukungidinga na. Cha. Kodwa ngathi usofika lapha elawini lapho ngeke ngokulethele incwadi. Le ncwadi ibukeka ibaluleke kakhulu. Ibukhwakhwa into ende engaka ilethe uthoko kwaMthwanazi. Ithi ngokulandeleyo. Hayi mama ngeke uyikhathaze ngento enjalo ukuthi ulandele mina incwadi. Ikuphi ngizoyilanda? Ikhona lapha nekitchen ngibeke phezu kwetafula. Hayi kuthini? Mama, singiyahamba. Hey bo, uthini phela lo? Sohamba uyaphi? Emsebenzini mama. Uya emsebenzini? Yebo mama. Hawu, ingani wawuthe wena izinsuku zakho ziphela ngesonto elizayo? Kunjalo mama, kodwa ke le ncwadi njengoba ifika nje izofuna mina ukuthi ngihambe ngiye emsebenzini. Akusenani ke mntanami. Kepha ke uzohamba kanjani impahla zakho zingakalungiswa nje? Mama indaba yempahla ungazihluphi. Ngizohamba nazo ngifike ngizilungise khona lephambili emsebenzini. Hawu, uphume kwende impahla ezingcolile. Ngeke kulunge phela mntanami. Mama ungakhathazeki impela, ngiyazi uyathanda ukukhathazeka. Ngizohamba nazo kunzinjalo mama, ngizilungisa phambili impahla. Umphako pho. Usisho ukuthi umuntu angeke sawulungisa nomphakwana nje uhambe ubone phambili. Kuhamba phinde umphako mama. Ithi ngenze nje, ake ngibize labafana bakwaMsomi. Babambe amazi babophele ngoba ngifuna ukubamba isitimela sakusile. Akusenani ke mntanami. Kulungile akho nje ngabe sayisho. Yebo mama, ithi ngiphuthuma. Baba. Kukhona ngifuna ukukubuza. Ngabe lokho kuphathelene nenkomo? Yebo baba. Uma ngabe kuphathelene nenkomo ngiyadaba ukwazisa ukuthi ayikho into engase ngiyenza. Nginqumile manje wangisuthi ngithini. Mama Themba. Okusobala ukuthi umsebenzi wena uphele ndoda, Yebo kunjalo, sisebenza ubusuku nemini.
Yazi mina bengicabanga ukuthi kufanele kuba ngabe nisebenza kakhulu ngesikhathi sasebusuku ngoba isikhathi lapho isigebengu zizicanasela noma zicaca zakho. Hawu, kunjalo impela kodwa lezi yasebusuku isigebengu mina ngisithatha njengesibuku ngoba zilindela ukuthi kuze kuhle bese zisebenza imisebenzi yasemini. Kodwa lezi zasemini yizona kufanele ngabe ziqashelwe ngempela. Hawu, zihluke ngani zona izigebengu zasebusuku ngoba phela nazo kuseyizo nje izigebengu. Noma kambe kusho ukuthi zona ziba matasatasa usuku nemini. Uyabona mnumzane, lezi zasemini zihlakaniphe kabi. Yizona okufanele iqashelwe ngoba zisebenzisa inhlakanipho yazo kuphela zilindeli kuze kuhle. Yazi uzungikhumbuza kuthizeke uma usukhuluma ngenhlakanipho. Khona maduze nje khona la esitimeleni. Bekungumlisa ubetha kabe njani. Ngabe usigibela njalo yini kanti wena isitimela? Yebo kunjalo ngisebenza khona lapha kwalona. Ngani ubusathe ufuna ungitshela ngalomlisa owawugibele naye awuchazele. Oh, lowo mfokazi nawo sibukela phansi kabi thina abantu basemaphandle. Naye-ke wayekhuluma ngomhlakano okukhulu kabi. Hayi, uchaze ukuthi kuyisimo esinjani. Wathini futhi? Uthi phela iwula ziyifa lehlakanipho. Kanti kuyinkulumo yakhe ngathola ukuthi yena akayithathi njengomuntu esibukela. Ngiyakucela ukuthi umchaze ukuthi wayenjani lomlisa. Oh, ubuza ukuthi ubuka kanjani? Hayi lo mfokazi yena wehlukile impela. Ukuyikhayisa khona kodwa yini into ehluke kakhulu kuyena izinyo lakhe. Elinye futhi manje izinyo. Yebo, elinye lamazinyo akhe ngaphambili kwakubuka sengathi lilengodebeni. Hayi futhi le ndaba ihlekisa kabi. Ngihluka ngisho nokuyichaza. Ngiyacela mnumzane, yena chazisise kahle ngoba mhlambe ngencazelo yakho khona okunye okungangisiza ngalomfokazi wakho. Impela bengathanda khona ukuchazela kodwa kuhlupha nje ngoba usuyehla khona lapha. Ngizwa.